Siyabingelela ababukeli emakhaya, udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Siyabonga nje umsebenzi owenzekile sise-East sasebenza kakhulu khona. Sesisekhaya-ke manje kwaNtombela. Omdingayo uzongithola kusasa. Ngikwazise nje babukele emakhaya ukuthi uzongithola ozohlola. Ama-price asenyukile okuhlola ngenxa yokuthi izinto zinyukile bakwethu. Ngisho ukugaya kunyukile, masiyogaya sebesibiza imali ezingaka. Manje-ke izinto zinyukile benkosi. Nalo baba ongibhelayo imithi inyukile. So ngiyacela ukuthi abantu abakwazi ukuthi ukuhlola sekunyukile. Mawuzohlola fika ekuseni uphatha amakhandlela amabili ayelo bese ufika ekuseni nomnikelo wakhona-ke owu-R200 wokuhlola. Bakhumbule abantu, mawuzohlola uyafona ubhukhele ukuhlola ukuze ngizokwazi ukuba nesikhathi nawe ukuze ngizokwazi ukuba nesikhathi kahle. Nabahanjelwe-ke, ohanjelwe isithandwa sakhe othothi asisabuya ekhaya, ngibone nohanjelwe umkhonyana noma uhanjelwe umakoti wakhe okade usolobola sekuhambe iy'nkomo, ngibone sikwazi ukuthi simbuyise abuye esekhaya. Siyakwazi ukuthi simlungise umuntu abe right, ngoba kuyenzeka ukuthi uyamlobola umuntu kanti khona umuntu ogadlayo wenza ukuthi nina nalowo muntu nihlukane noma nigcine seningasaphelelene. Ngibone ukuze sikwazi ukuthi sikulungisele konke lokho. Nginikhumbuzise-ke bakwethu ukuthi mawafaka ikhonkwane kade kuyihlobo noma waqina emzimbeni, kuyafunakala ukuthi mase kungena ubusika uyishintshe inhlanga egazini, ngoba amakhubalo abayawashintsha abathakathi nabenzi bezinto nabafuna ukugadla nabafuna ukucikelela nje phansi izinto zakho zishone phansi. Uzobona manje usulokhu uphandela ndawonye ungasayi phezulu ngenxa yokuthi ayishintshile izinto oyisebenzisayo egazini lakho. Ngithi-ke ngibone ukuze sikwazi ukuthi silungise leyo nto enjalo. Ngiyabonga niphile nonke lapho enikhona emakhaya, nabaphesheya kwelwandle baphile, ngisho Eastern Cape, isilandane kuphi eGoli, philani bakithi. KZN yonke philani. Udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa, ngiyanithanda, ngiyabonga.